Asuka lahlala lapho khona sibona khona West Rand okuyona Sporting Gold elibuyisele emuva njengoba sibona lisuka lihlala okuyona West Rand Sporting Football Development njengoba sibona Augustus Palacios Apprentice Development okuyona manje West Rand Sporting Football Development. West Rand nayi West Rand is attacking West Rand wamchika kahle athi sibona njani udlala ngebhola. I'm under 15. West Rand. I do every play on. Augusto Palacios Apprentice Development. Augusto Palacios. Omchika kahle. Waya phambili. Hadusibona wenzani? Ukuyona Augusto Palacios. Yona Betty Bola. Hadusibona wenzani manje Augusto Palacios. Football Development. Naye Augusto Palacios yabuza Apprentice. Sebenza unozinti. Wayo West Rand Sporting Football Academy sebenzile unozinti wayo West Rand Sporting Football Development sabona Augustus Palacios Apprentice Development West Rand under 15 hadusibona West Rand Sporting sebenza umdlali wayo Augusto Palacios sebenza wabachika kahle buyisela emuva buyela kuyena unozinti hadusibona uzonzana unozinti wayo Augusto Palacios Apprentice Augusto Palacios sebenza umdlalo wayo Augusto Palacios okusaseyibona abaphethe ibhola esikhathini samanje awudizibone okusaseyona Augusto Palacios phumela sadlala ibhola okusaseyona athi sibone phethwe yena Augusto Palacios laphumela ngaphandle kuzoba yona throw in yayo West Rand Sporting Football Development hedlala nayo Augusto Palacios Academy khona lana Johannesburg Secondary. Hadusibona throw in yayo Augusto Palacios Apprentice Augusto Palacios hadusibona manje basebenza abadlali bayo la hamba lot ibhola thumela phambili unozinti wayo West Rand Sporting Football Development hadusibona ngechubane umdlali wayo West Rand hadusibona wenzani manje sebenza umdlali wayo Augustus Palacios Apprentice khiphela ngaphandle uyoba yona throw in hiyayo West Rand Sporting Football Development West Rand phezulu wamapale gadabuza umdlali wayo West Rand Sporting Football Development hedlala nayo Augustus Palacios Apprentice Academy. Augustus Palacios Apprentice igqoke lona ijersey eliblue. West Rand Sporting Football Development bagqoke lona ijersey heli green elinemiqa emihlophe njengoba sibona West Rand thumela phambili asibone njani West Rand wabuza sebenza umdlalo okusasona wabuza sebenza abadlali bayo Augustus Palacios bathi angeke saliphumela ngaphandle kuzoba yona throw in hiyo West Rand Sporting Football Academy. Augustus Palacios Apprentice Augustus West Rand Sporting bahlala abafana bayi West Rand bathumela phambili hadusibona nzala mshiya phumela ngaphandle ukuba yona throw in hiyayo Augustus Palacios Apprentice Academy hadusibona uzonzani umdlalo wayo Augustus Palacios Apprentice Academy sebenza umdlali wayo West Rand Sporting Football Academy hadusibona bazenzani ngale throw in Augustus Palacios Apprentice ngekhanda umdlali wayo West Rand Sporting Augustus shintsha kahle ibhola hadusibona bazenzani ngalo baya phambili bayahlasela hadusibone wamchika sebenza abadlali bayo West Rand Sporting Football Academy ozoba yona
Free kick here, your West Rand Sporting Football Academy. Tumela phambili bafuna amakhanda sebenza umdlali wayo Augustus Palacios Apprentice Academy. Augustus Apprentice awuzibona benzani balishintsha kahle labadlali nabalabadlali bahle usalberto umdlali wayo Augustus Palacios Apprentice wabuza sebenza unozinti 1-on-1 wasebenza unozinti Treyona goal kick yayo West Rand Sporting Football Academy abadlala nayo Augustus Palacios Apprentice Academy sebenza umdlali wayo Augustus wabuza sebenza unozinti. What a beautiful save from Guyana West Rand Sporting Football Academy. Uzoba yona corner kick hiyayo Augustus Palacios Apprentice Academy. How dizibona bazanzani ngayo le corner kick. Uzolifaka phakathi abafuna ngamakhanda angazi. How dizibona bazanzani labadlali bayo Augustus Palacios Apprentice. How dizibona corner kick. Udibona ufala phakathi ubafuna amakhanda sebenza abadlali wabuza eceleni kwepale uzoba yona goal kick here yo West Rand Sporting Football Academy. Muhle lo mdlalo kuhle khona lana eJohannesburg Secondary School lapho khona okudlala yona Johannesburg Academy League okuyintwenhle njengoba sibona wona lo mdlalo kuwona ama under 15 okuyintwenhle ngithanda ukunikhumbuza ukuthi iqembu eligqoka lona ijezi heli green elinemibala emhlophe yona iWest Rand Sporting Football Academy egqoke lona ijezi heli navy yona Augustus Palacios Apprentice Academy ama under 15 njengoba namanje sibona ibola lizosuswa yona West Rand Sporting Football Academy. Sebenza umdlalo wayo Augustus Palacios. Hadizibona wenzani manje West Rand nayi West Rand isabati ibola West Rand Sporting. Sebenza umdlalo wayo Augustus Palacios West Rand hadizibona wenzani eqaleni kwebhale okuzoba yona goal kick hiyayo Augustus Palacios Apprentice Academy under 15 khona lana eJohannesburg Secondary School lapho ezenzakala khona lapho sibona ibhola elihle kakhulu kuwona ama under 15 Augustus Palacios Apprentice Augustus phethe kahle abadlali bayo Augustus wamjika kahle okusaseyona Augustus elayinini lamjiya laphumela ngaphandle okuzoba yona throw in here yo West Rand Sporting Football Academy. Sebenza ngani umdlalo wayo West Rand Augustus Palacios Apprentice Augustus Palacios Apprentice bahlela abadlali thumela phambili umdlalo wayo West Rand Sporting Football Academy. Hadizibona uzofonza ngalo walifaka phakathi eboxini sebenza umdlali wayo Augustus Palacios Apprentice. Okumdlalo omuhle okuyindwende esinaye esizokhuluma naye Mr. Augusto Palacios is with us, is watching his boys. It's beautiful when we see an elite coach doing an amazing job here in Johannesburg. Esasegona kuona lo mdlalo lapho khona sibona wona umdlali wayo Augustus Palacios Apprentice Academy. Ukuzoba lona ibhola layo Augustus. Hadizibona bazanzana abadlali balisuze emuva
Augustus Palacios Apprentice Academy. How does one answer? Tumela Pameli, Ubafuna Makanda. How does one one? How does one manzani manje? Augustus Sebenza nozinti why was Rand Sporting Football Academy. What in corner lana? Ayiki into ezenzakala. Tumela Pameli unozinti bafuna amakhanda sebenza umdlali wayo Augustus Palacios Apprentice Academy. How does one wenzani umdlali wayo? Shintsha kahle okusaseyona Augustus. Thiwa offside. Athi offside. Tumela phambele umdlalo wayo Westland sebenza ngekanda umdlalo wayo Augustus Palacios Apprentice. Augustus Palacios Apprentice Academy. Dlala ngebhola okuyona Westland Sporting Football. Shintsha kahle kusasona Westland sebenza umdlalo wayo Augustus Palacios lisasemuva endaweni eyingozi. Tumela phambele Westland Sporting. Westland Augustus Palacios Apprentice. Beautiful dash. How this morning? What a pass. How this morning? Wabusa. Paragate. What a beautiful goal from Augustus Palacios Apprentice Academy. Under 15. Muhle lo mdlalo uwane Augustus Palacios Apprentice Academy nele Westland Sporting Football Academy. Okusaseyona he first half. How this morning hizoyenzani he Sporting ngoba kusaseyona he first half hiyawo lo mdlalo njengoba sibona Augustus Palacios Apprentice Academy iqeda ukufaka inqaku ihamba ngegoli elilodwa eqandene Westland Sporting. Westland Sporting. Westland. How does one wenzani? Uyandlula wenzani? Kusaseyona Westland wasebenza umdlalo wayo Augustus Palacios Apprentice. Westland. Kusaseyona Westland Sporting. Tumela phambili. How does one kuzobayona? Tukhona umdlalo wamdlalekayo wayo Augustus Apprentice Academy. Busele muva. How does one wenzani unozinti? Ingozi into ayenzayo wamjiya kahle unozinti. Uyasithemba unozinti wayo Augustus Palacios Apprentice Academy. Njengoba manje sibona kusaseyibona abaphethe ibhola abaya phambili wamjika kahle. Sebenza umdlalo wayo Westland Sporting Football Academy. Augustus play on Hoyona ephethe ibhola Augustus Palacios Apprentice Academy. How does one wenzani abadlali bayo Augustus Apprentice? What a pass. How does one wenzani lo mdlali? Kusaseyona sebenza umdlalo wayo phumela ngaphandle uzoba yona goal kick yayo iWestland Sporting Football Academy. Hokumdlalo omuhle kakhulu esibonayo khona lana eJohannesburg. Westland seseyona Westland Sporting elandele emuva ngegoli elilodwa eqandene Sporting wamjika kahle. Short touches from kuyona Westland Sporting Football Academy. Angisawaboni bavula inkundla, angisawaboni ama long passes from kuyona iWestland Sporting Football Academy. Uthe umdlalo mawuqala kade badlala ama long balls kodwa manje ngibona ama short passes. Yona manje sibona bathubela phambili iWestland Sporting. Tumela phambili umdlalo wayo Augustus Palacios Apprentice. How does one wenzani? Okusaseyona Augustus Palacios Apprentice Academy. Yona phethe ibhola, yona yaphambili. Adobuza sebenza uphakathi. Shaya ibhale. Rebounds. Uyashisa lo mdlalo. Under 15, unbelievable. Khona lana eJohannesburg ngamakhanda
sebenza unozinti wayo Wezrand Sporting Football Academy iyahlasela iAugustus Palacios Apprentice Academy. Uzobayilona ibhola layo Augustus Palacios Apprentice. Hadizibona bayenzani balisusa khona emuva bajika kahle umdlali okusaseyona Augustus. Hadizibona bayenzani short passes, beautiful passes from kuyona Augustus Palacios Apprentice. Okusaseyibona elineni. What a touch. Hadizibona bayenzani ngalo le bhola bayahlasela baya phambili okuyona Augustus ngoba manje hadizibone yona iWestRand Tuwebola layo Wezrand Sporting Football Academy under 15 khona lana eJohannesburg sebenza ngekanda umdlalo wayo Augustus Palacios Apprentice Academy okusaseyona hadizibona banzani sebenza umdlalo wayo Augustus Palacios Apprentice hadizibona Augustus mdlalo wabi umdlalo wayo Augustus Palacios Apprentice but hayi ozoba yona free kick yayo Augustus Palacios Apprentice. Thumela phambili hadizibona bayahlasela sebenza unozinti waphuma enkulu okuba yona goal kick yayo Wezrand Sporting Football Academy under 15. Ngithanda ukunikhumbuza Augustus Palacios Apprentice Academy bahamba ngegoli elilodwa eqandeni ilandele emuva iWezrand Sporting. Njengoba manje sibonani iWezrand badlala wona ama short passes manje abadlali bayo iWezrand baqale kahle bavula inkundla badlala ama long pass njengoba sibona Augustus Palacios ilibusela emuva kuyena unozinti Augustus Palacios Apprentice. Augustus no message from abadlali bangakuye. Hadizibona banzana Augustus Palacios Apprentice. Augustus hiya phambili ifuna ukuhlasela hadizibone nayo iyangena phakathi ngamakhanda okusaseyona ibhola layo Augustus phumela ngaphandle okuzoba yona goal kick yayo Wezrand Sporting Football Academy. Muhle lo mdlalo hadizibone wenzani umdlalo wayo Wezrand hadizibone wenzani Wezrand shintsha kahle Wezrand short passes from kuyona iWezrand hadizibone sebenza kusaseyona iWezrand phumela ngaphandle zobana draw in yayo Augustus Palacios Apprentice Academy. Hamba ngegoli elilodwa eqandeni hadizibone bazenzani ngalo draw in Augustus Palacios Apprentice. Augustus dlala ngebhola Augustus kusaseyona Augustus bayishintsha kahle inkundla hadizibone bayenzani short touches hadizibone thumela phambili hadizibone bazenzani offside yayo Wezrand Sporting Football Academy. Ama under 15 bancane labafana njengoba sibona thumela phambili sebenza ngekanda umdlalo wayo Augustus Apprentice. Nesithendo umdlalo okwabuza phezulu kwamabhale unamandla lo mdlali wayo Augustus Palacios Apprentice Academy. Akude kodwa uyalibona ibhola lakhe ligcwele ukuyinto edla kakhulu Wezrand Sporting Football. Thumela phambili into kade bayenza ngokusaqala wona umdlalo iWezrand Sporting beyithumela ibhola phambili bedlala ama long passes kodwa manje ngibona wona short passes from kuyona iWezrand Sporting Football Academy. Suswa yona Augustus Palacios phumela ngaphandle okuzoba yona draw in yayo Wezrand Sporting Football Academy. Kusaseyona ifeza half yawo lo mdlalo sombe sokuqala lapho khona Augustus Palacios Apprentice Academy hamba ngegoli elilodwa eqandeni
Njengoba namanje sibona West Rand Sporting. West beautiful touch. Kodwa akayifundanga incwadi umdlalo wayo. West Rand. Thumela phambili West Rand. Augustus Palacios. West Rand. Augustus. Nice touches from Augustus Palacios, apprentice. Augustus. Thumela ngaphandle. Uzoba yona throw in yayo Augustus Palacios. Apprentice Academy. Muhle lo mdlalo. Ngiyababone abafana abancane laba ama-under 15 ikusasa labo liqhakazile labadlali. Augustus ngena phakathi umdlalo wayo Augustus wabuza sebenza unozinti wayi West Rand Sporting Football Academy. Sebenzile lo unozinti okuzoba yona corner kick yayo Augustus Palacios Football. Hadisibone uzenzani umdlalo wayo Augustus Palacios Apprentice Academy. Faka phakathi ebox umafuna amagana. Sebenza umdlalo wayo West Rand. Kusaseyona West Rand. Thumela phambili West Rand Sporting. Augustus Palacios Apprentice. Phuma ezindini unozinti Augustus Palacios Apprentice. Ibona abaphethe ibhola. Augustus Apprentice. Kusaseyona Augustus. Phumela ngaphandle ukuzoba yona drawing yayo Augustus Palacios Apprentice. Ehamba ngegoli elilodwa eqandeni. West Rand Sporting. Augustus Palacios. Ibona abaphethe ibhola. Nabo bayahlasela manje. Bayaphambili. Walibuza. Sebenza umdlalo wayo West Rand Sporting Football Academy. Ukuzoba yona goal kick yayo West Rand Sporting Football Academy. Elandele muva ngegoli elilodwa eqandeni. Muhle lo mdlalo wama-under 14. Hoki into enhle engiyibonayo khona lana eJohannesburg. Namakhanda Augustus. West Rand wabuza eqeleni kwebhale. Ukuzoba yona goal kick yayo Augustus Palacios Apprentice Academy. Tena ikhona le academy yakhe Mr. Augustus Palacios. Siyamazi sebenzile kakhulu kuyona iOrlando Pirates Mr. Augustus Palacios. Njengoba namanje hasase kuyona i-development okuyinto enhle kakhulu. Ucoachile ku-senior team yayo iOrlando Pirates. Njengoba sibona Augustus wabuza dlala ngebhola. Okuyilona ibhola layo West Rand Sporting Football Academy. Njengoba bengisasho umlando wakhe Mr. Augustus Palacios. Sebenze kahle ebholweni Mr. Augustus Palacios. Wenzile umlando. Udlale kahle uyowacoacha kahle kuyona iOrlando Pirates. Yakwazi ukuba nama-trophy amaningi under his guidance Mr. Augustus Palacios. Bakwazi ukuwenza umlando iOrlando Pirates. Yaba nama-trophy amathathu, a treble kuyena
ophethe uMr Augustus Palacios kuyakhomba ukuthi uyalazi ibhola ngoba mawusebenza nabafana abancane kukhomba khona ukuthi uyalazi ibhola noma naye uMr Augustus Palacios bambiza ku senior team yayo iOrlando Pirates ukuthi azocoacha kade akuyona i-development bamthemba but angakwazi ukuguide isenior team wakwazi ukuyiguide ngendlela enhle kakhulu uMr Augustus Palacios njengoba namanje sibone abadlali bakhe benza umsebenzi omuhle kakhulu khona lana eJohannesburg uyona Johannesburg Academy League okuyinto enhle kakhulu esibonayo njengoba namanje sibona yona Augustus Palacios apprentice thumela phambili sebenza unozindiwayo Wesrand Sporting Football Academy thumela phambili unozinto bafuna amaganda sebenza umdlalo wayo Augustus Palacios ukuyona Wesrand Augustus Palacios apprentice siyahlasela andisibona enzani sebenza umdlalo wayo Musa phakathi a beautiful goal from Augustus Palacios Apprentice Academy muhle lo mdlali what a shot into enhle sibonayo lana to Augustus Palacios Apprentice Academy Nele Wesrand Sporting Football Academy angazi wenzakalani ngayo iWesrand Sporting Football Academy baqale kahle labadlali bayiWesrand kodwa manje angazi kwenzakalani ngabo njengamanje uyabona nala linye ibhuda babuza phakathi 3 Augustus Palacios Apprentice Academy Nele Wesrand Sporting Football Academy njengoba ngisasho angazi kwenzakalani ngabadlali bayo iWesrand Sporting Football Academy angazi kwenzakalani thumela phambili sebenza unozinti wayo Augustus Palacios Apprentice Academy Augustus Palacios Apprentice Augustus sebenza umdlalo wayeWesrand andisibonenza kusaseyona iWesrand phakathi eboxini wabuza phumela ngaphandle okuzoba yona goal kick yayo Augustus Palacios Apprentice Academy 3 Augustus Palacios Apprentice Academy Nele Wesrand Sporting Football Academy baqale kahle abadlali bayo iWesrand Sporting Football Academy. They were playing long balls. I don't know now what is happening. What I'm seeing, they're playing short passes. It doesn't help them. If they want to equalize, if they want to score, they should continue to play long balls. Augustus Palacios Apprentice Academy. Augustus bahle labadlali thumela phambili umdlalo wayo Augustus Palacios Apprentice Wesrand Sporting sebenza umdlalo wayo Augustus Palacios Apprentice buyisele emuva uthi malisuke emuva kusasayona Augustus Palacios Apprentice andisibona enzani umdlali wayo Augustus Palacios Apprentice ibona abadlali bayo Augustus Apprentice andisibona sebenza ngekhanda thumela phambili umdlalo wayo Wesrand
Gada avona i-website umdlali wayo Wesrand Sporting. Okuyona website yayo Augusto Palacios Apprentice Academy. Zange bamtshela uref phumela ngaphandle. Sebenza umdlali wayo Augustus. Angazi wenzeni unozinti. Ishenzi ibhuta. Augustus Palacios. Badla abadlali bayo. Augusto Palacios Apprentice. Sasayibona phakathi. Wesrand Sporting. Sebenzile lo mdlali wayo Wesrand Sporting. Wesrand. Sasayibona Wesrand Sporting. Balibuyisele emuva. Wesrand Sporting. Thumela phambili Wesrand. Yona into kade bayenza. Babafuna amanqaku. Yona into kumele bayenze. Mele bathumele ibhola phambili. Abazi kungayenzakalani. What a pass from Guyana. Unozinti wayo Augusto Palacios Apprentice. Augusto Palacios Apprentice. Hodisbona bamdlala kabe. Hozabayona free kick yayo Augusto Palacios Apprentice Academy. Isona isikhathi sawo ama set piece. Hodisbone ukuthi ngempela Augusto Palacios Apprentice Academy khona into abazoyenza ngayo le free kick ngoba yisi isikhathi sayo i-set piece. Awudisibone izenzani i-Augusto Palacios Apprentice. Awudisibone izenzani Party! What a beautiful goal from Guyana, Augusto Palacios Apprentice. 4. Augusto Palacios Academy, Nele Wesrand Sporting Football Academy. Augusto Palacios Apprentice Academy. Basebenza kahle labadlali. Benza into endokusaseyona i-first half. Bahamba ngamagoli amane eqandeni i-Augusto Palacios Apprentice. Augusto Apprentice. Augusto Palacios Apprentice. Augusto Jiyayahle unozinti. Uyasithemba unozinti wayo i-Augusto Palacios Apprentice Academy. Uyona i-half time. Bayahamba bayawuzwa o-referee ukuthi bathini. Bayokhuluma nawo ama-coach. Bafuna ukuzwa ukuthi ama-coach athini kubona njengoba namanje iWesrand ilandele emuva ngamagoli amane eqandeni. Sazi kwenzakaleni kuyona iWesrand Sporting Football Academy. Bawuqale kahle umdlalo njengoba namanje sibabona abadlali bayo Augusto Palacios Apprentice. Coach ikhuluma nabo lapha. Ifuna ukwazi kubona ukuthi bazizwa kanjani umdlalo wabo. Bawubone kanjani ngoba yinhle into sibonayo lana eJohannesburg Secondary School. Okuyinto enhle eyenziwa yona Johannesburg Academy League ngoba kudlala wona
ama under 15 okuyinto enhle kakhulu. Mangathola lona ithuba ngizokhuluma naye uMr Augusto Palacios ashele nje kuphela ukuthi wenza ngani ukuthi iqembu lakhe lenze umsebenzi omuhle kangaka, ngoba akukho lula neze ngempela ukusebenza ngama youngsters, ngoba siyazi unoma under 13, under 15, under 17 senior side okuyinto enhle kakhulu eyenziwa yona Augustus Palacios Apprentice Academy. Yinhle ngempela into yenziwa yena ucoach Augusto Palacios. Njengoba ngiye ngasho ucoachile ku-Orlando Pirates, njengoba sibabona abafana bayo i-Augusto Palacios Apprentice ama-reserves. Njengoba sazi ama-reserves awangeni awayi kuyona i-team talk, i-coach mayikhuluma nabadlali, ngoba kade bangadlali abazi ukuthi kunjani enkundleni. Yiso isikhathi sabo manje ukuthi nabo bangastretcha ukuze mabathola lona ithuba lokuthi bangene ngaphakathi enkundleni babe bazi ukuthi bayenzani, babe nabo bastretchile njengoba badlala ngalo ibhola. Sibabona ama-reserves. Niyabona ngempela into yenziwa yona Augusto Palacios yinhle kakhulu. Siyabona kade bakhuluma nabo, namanje sithanda ukunibonisa ubuhle obungaka bakhona lana eJohannesburg. Njengoba namanje sibabona abadlali bayo Wesrand Sporting Football Academy. Icoach ikhuluma nabo, iyababuza ukuthi bafana nuqale kahle lo mdlalo, nithumela amabhola phambili, nihlasela isikhathi masiya nayehlisa itempo yomdlalo, necala nadlala ama-short passes angazange asebenze kuyona i-first half, asazi kuyona i-second half. Mababuyela enkundleni sizobona bathumela ibhola phambili, sibona ama-long passes. Yona into esingathanda ukuyibona iyenziwa yona Wesrand Sporting Football Academy, ngoba ama-short passes abasebenzeli neze okwamanje. Ngiyathemba njengoba niyibona icoach ikhuluma nabo, ngiyabona iyakhomba, maybe iyabatshela ukuthi mabaphethe ibhola mabazame ukuvula yona inkundla ukuze bakwazi ukuthola amanqawu. Njengoba namanje kuyona i-first half esibonile umdlalo uye kuyona i-half time, i-Augusto Palacios Apprentice Academy ihamba ngamagoli 4-0. Uyashisa lo mdlalo khona lana eJohannesburg, okuyinto enhle eyenziwa yona Johannesburg Academy League. Ngoba niyababona labafana bancane ngempela, okuyinto enhle. Niyababona nabalandeli abathanda lona ibhola, nabo njengoba nibabona babuke lona ibhola, abanye babo bayalidlala ibhola, okuyinto enhle. Masibona ama-youngsters aphume ngobuningi azosapota lona ibhola, okuyinto enhle esibonayo. Siyazi namajimbosi aqeda ukusenza proud, akwazile ukusilethela indebe enhle kakhulu khona lana eNingizimu Afrika, eSouth Africa,
okuyinto enhle yilapho ibhola eliphekwa khona. Mina ngithanda ukusho ngithi lana eSouth Africa sibhaka ka smart asiwashisa amakhekhe. Mawufuna ukuthola amakhekhe amnandi iza khona lana eSouth Africa ngoba thina sibhaka smart asiwashisa amakhekhe njengoba kusaseyona i-half time yawo lo mdlalo omuhle kakhulu njengoba namanje sibona i-Augusto Palacios Apprentice Academy seyisenkundleni imele yona i-Western Sporting Football Academy elandele emuva ngamagoli amane eqandeni. Augusto Palacios hamba phambili ngamagoli amane eqandeni njengoba namanje sibona bamele yona Western Sporting Football Academy esiya kuyona i-second half yawo lo mdlalo lapho khona esingazi ukuthi kwenzakalani ngoba siyabona imvula yamagoli khona lana eJohannesburg. Samela yona i-Western Sporting Football Academy basathandaza ngiyababona anibabone lapha ekhaya mina ngiyababona bayathandaza ukuthi mababuya ngempela bakwazi nabo ukufaka amanqaku afakwe yona i-Augusto Palacios Apprentice Academy. Muhle lo mdlalo uyashisa ba kusamelo yona iWestern asazi iWestern ingani ingangeni enkundleni kumelo yona iWestern hadisibona iWestern simele yona iWestern sibone ukuthi ngempela kuzoyenzakalani kuyona i-second half yawo lo mdlalo izokwazi uku-equalizer izokwazi ukufaka amanqaku asazi sizobona umdlalo mawudlalwa. Siyababona naba bangena enkundleni basenkundleni manje siyababona esiya kuyona i-second half yawo lo mdlalo. Hadisibone ukuthi izowenzani Western Sporting Football Academy elandele emuva ngamagoli amane eqandeni. Engithemba ukuthi second half sizobona Western Sporting Football Academy ibuya kodwa ngeke kube lula for bona abadlali bayo iWestern Sporting Football Academy ngoba nayo iAugusto Palacios Apprentice they mean business bayayifuna la 3 point ama-under 15 bahlela abadlali bayo iAugusto Palacios Apprentice. Njengoba manje sibona sozosuka umdlalo kuyona i-second half suka umdlalo lapho lusizwa yona iAugusto Palacios Apprentice ilibuyisela emuva Augusto Palacios Apprentice Augusto Palacios Apprentice bahlela abadlali bayo Augusto Palacios Apprentice bambusela emuva hadisibona enzani umdlalo wayo iWestern yona sebenza umdlalo wayo Augusto Palacios Apprentice Augusto Palacios Apprentice shintsha kahle umdlalo sebenza umdlalo wayo Western uzoba yona throw-in ya iWestern Sporting Football Academy. Augusto
Augusto Palacios Apprentice. Augusto Palacios balibusela emuva. Hadusibona bayenzani? Thumela kuyena unozinti. Why Augusto Palacios Apprentice? Shintsha kahle umdlalo. Okusaseyona Augustus Palacios Apprentice. Ibona abaphethe ibhola abadlali bayo Augusto Palacios Apprentice. Abahamba ngamagoli amane eqandeni. Okuzoba yona free kick yayo Westland. Sebenza uNozente wayo Augusto Palacios. Throw-in yayo Westland Sporting Academy. Westland thumela phambili. Westland saseyona Westland thiwa offside yayo Augusto Palacios Apprentice. Urefuthi malisuke lapho oyoke waba offside ikhona. Sambona unozinti wayo Augusto Palacios Apprentice. Augusto Palacios Apprentice. Augusto Palacios ibona basaphethe ibhola. Bayasithemba labadlali. Bayayazi into abayenzayo. Nice touches from kuyona Augusto Palacios. Hamba lodwa ibhola. Bola layo Westland Sporting Football Academy. Thumela phambili. Augusto. Kusaseyona Palacios. Augusto Palacios Apprentice. Obuza phezulu wepale. Bahle labadlali bayo Augusto Palacios Apprentice Academy. Bahle labadlali bahamba ngamagoli amane eqandeni. Wonke lawo magoli angene ngayo ifirst half yawo lomdlalo esiubonayo omuhle kangaka. Westland haduzibona izenzani Westland ngayo le goal kick. Thumela phambili. Apprentice. Busele move Apprentice. Kuyena unozinti wayo Apprentice. Dlala ngaphola umdlalo wayo Augusto Palacios Apprentice. Apprentice. Bayasithemba abadlali bayo Augusto Palacios Apprentice. Mabaphethe ibhola. They are so confident. Augusto Palacios Apprentice. Beautiful touches from ukubona abadlali bayo Augusto. Offside yayo Westland. Muhle lo mdlalo. Ezinkhiphela bukhoma kuyona Champion Circuit. If uke subscribe siyacela sicela usubscribe. Apprentice sebenza umdlalo wayo Westland. Apprentice Westland. Busele movie Westland kuyena unozinti. Augusto Palacios Apprentice. Bamvimba bathi angeke undlule. Augusto phakathi eboxini. Kusaseyona Apprentice. Sebenza umdlalo wayo Westland. Apprentice. Naye Apprentice. Yona bethi ibhola Apprentice. Haduzibona enzelifaka phakathi eboxini. Sebenza uNozente wa Westland Sporting Football Academy.
Apprentice. Khona kwenzakele kuyena uNozindi uthe mangathi ususa ibhola wakhubeka wawa wazwisa ubuhlungu siyathemba uzalulama abuyele emidlalweni ngoba siyazi Augusto Palacios Apprentice Academy ihamba ngamagoli amane eqandeni ilandele emuva West Rand Sporting Football Academy. Apprentice. West Rand. Kusaseyoni West Rand. Hiya phambili thumela phambili. West Rand. Hiya hlasela 1 pounds. Sebenza uNozindi wayo Augusto Palacios Apprentice Academy. Ama under 15 mude uNozindi wayo Augusto Palacios Apprentice Academy. Mude uNozindi. Okuzoba yona throw in here your Westland Sporting Football Academy. Apprentice. Saseyona Apprentice phumela ngaphandle. Okuzoba throw in here your Westland Sporting Football Academy. Apprentice. Shijagat Apprentice. What a pass from Joan Apprentice. Phuma uNozindi. Wathi ngiyaphuma emapalini. Angikwazi ukuhlala emapalini ngoba iyahlasela iAugusto Palacios Apprentice. Thumela emuva kuyena uNozindi iApprentice. Saseyona Apprentice. Beautiful touch from Yona Apprentice. How does one Apprentice? Sebenza umdlalo wayo West Rand Sporting Football Academy. Apprentice. Ibona abaphethe ibhola. Nice touches from Yona Apprentice. Badla abadlali bayo Apprentice kusaseyona Apprentice wabuza sebenza uNozindi wayo West Rand Sporting Football Academy. Sebenza ngekhanda. Apprentice kusaseyona Apprentice. They've got beautiful touches. Augusto Palacios Apprentice Academy. Nice touches from Yona Apprentice. Kusaseyona Apprentice. West Rand. No communication with Yona West Rand. Apprentice. Nice touches from Yona Augusto Palacios wabuza eqeleni kwepale. Okuzoba yona goal kick here your West Rand Sporting Football Academy. Khona ushintsho olenziwa yona West Rand uyaphuma ujezi number 15. Angazi umuphi umdlali abazomfaka. Khona abadlali ababafakayo. Awudizibona khona abadlali abaphumayo by Augusto Palacios Apprentice Academy. Number 20, number 88, number 12 bayaphuma. Khona abadlali abangenayo.
3 substitutions at once. Yenziwa yona Augusto Palacios Apprentice Academy. Basafuna more goals. Bahla abadlali bayo iAugusto Palacios Apprentice Academy. Bahla abadlali. Njengamanje bahamba ngamagoli amane eqandeni. Augusto Palacios hamba phambili. Apprentice buyisela emuva umdlali wayo Apprentice. Saseyoni Apprentice adusibona bazanzani ngalo le bhola. Beautiful touches from Yoni Apprentice. Isalfuna iWest Rand iyalfuna hayazi ukuthi wenzakalani. Kusaseyona Augusto Palacios Apprentice Academy. Ibona abaphethe ibhola bayasithemba mabaphethe ibhola. They are confident mabaphethe ibhola abadlali bayo Augusto Palacios Apprentice. West Rand phumela ngaphandle uzoba yona throwing hiyayo Augusto Palacios Apprentice. West Rand Augusto Palacios Apprentice phakathi apha wabuza phakathi eboxini sebenza umdlalo wayo West Rand Sporting. Augusto Palacios phakathi eboxini andisibona benzani wamgada kahle phumela ngaphandle ibhola zoba yona goal kick yayo West Rand Sporting Football Academy. Andisibona bazanzani ngayo le goal kick. iWest Rand Sporting Football Academy. Angababoni second half abadlali bayo iWest Rand abakawahlanganisi amathashis. iWest Rand abadlali engibabonayo abayi Augusto Palacios Apprentice. Yibona mabaphethe ibhola bayasithemba baya phambili benza into abayithandayo ngalo ibhola abadlali bayo iAugusto Palacios. Uzoba yona ibhola layo Augusto Palacios Apprentice Academy. Hambisa isikhathi unozinti wayo iAugusto Palacios Academy. Apprentice basithemba abadlali bayo Apprentice bayasithemba. Holy free kick yayo Augusto Palacios Apprentice Academy. Bayasithemba abadlali bayo iAugusto Palacios Apprentice. Beautiful touches from Yona Apprentice. Free kick hiyayo West Rand Sporting Football. Into esibonayo lana eJohannesburg ukuyona Johannesburg Academy League. Thumela phambili West Rand. Sebenza umdlalo wayo Apprentice.
Beautiful touches from Yona Apprentice. Bayazana labadlali. Uyabona ukuthi ngempela into abayifunda ejimini le abayenzayo abadlali bayo iAugusto Palacios Apprentice Academy. Thumela phambili Western Sporting Football Academy. Apprentice. Saseyona Apprentice. Phumela ngaphandle. Apprentice. Apprentice. Masithemba abadlali bayo Apprentice. Niyababona mabaphethe ibhola. Angayiboni iSporting. Angasiboni iSporting. Manje. Beautiful passes. Beautiful touches from Yona Abuza. Sebenza uNozindi wayo iWestern Sporting Football Academy. Thumela phambili. Apprentice. Sporting. Phumela ngaphandle. Throwing yayo Apprentice. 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 What a skill from Yona Apprentice. Augusto Palacios Apprentice Academy. Dlala ngebhola. Awunamuntu phambili. Akayifundanga lencwadi umdlali wayo Augusto Palacios Apprentice Academy. Okuzoba yona goal kick yayo Western Sporting Football Academy. Hadisboni Sporting izoyenzani ngayo i-goal kick. Thumela phambili wafuna amakhanda. Akunamuntu. Apprentice. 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 Thumela phambili Apprentice. Saseyona Apprentice. Apprentice. Bayasithemba baphethe ibhola abadlali bayo Augusto Palacios Apprentice Academy. Beautiful passes, beautiful touches from Yona Apprentice. Sporting. Apprentice. Buyisela movie Apprentice. Kuyena uNozinti wabo. Uneskili noNozinti. Uyasithemba naye. Apprentice. Apprentice. Asithemba labadlali bayo. iApprentice. Mabaphethe ibhola. They are so confident. Thumela phambili. Sebenza ngekhanda Apprentice. Ngekhanda Western Sporting. Apprentice. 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 Sporting. Shinja Sporting. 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 Nice pass. Sporting. Saseyona Sporting yatheka manje Sporting. Sebenza umdlalo wayo Apprentice. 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 Saseyona Apprentice. Wabachika kahle umdlalo wayo Apprentice. Sporting. Apprentice. Khona umdlalo ozobhlungu wayo Western Sporting Football Academy. Uzwe ubhlungu. Angazi ukwenzakaleni kuyena umdlali wayo Western Sporting Football Academy. Augusto Palacios Apprentice Academy. Phama ngamagoli amane ecandeni. Onke lamagoli angene first half. Second half asikaboni amagoli. Hadisbone hizoyenzani iSporting ngawo le second half ngoba ngayiboni iSporting. Umdlali wayo uzwe ubuhlungu iSporting.
nangu siyambona thola usizo lokuqala nangu sukumile kuhle makazobuyela enkundleni ngoba mina ngithanda ukubona abadlali bezwa ubuhlungu ngoba ibona labadlali esizobabona bagijimela amaqembu amakhulu kuyona Betway Premiership bona labadlali ungaphandle uzwe ubuhlungu umdlali wayo iSporting njengoba sibona yona iSport apprentice bayasithemba nice touches beautiful passes from Guyona apprentice nice touches from Guyona apprentice abuza sebenza uNozindi wayo Sporting bafuna ngamakhanda Sporting sebenza umdlalo wayo apprentice Sporting mjiya kahle what a skill from umdlali wayo Sporting apprentice wabuza sebenza uNozindi wayo Sporting what a save Hozoba yona corner kick yayo Augusto Palacios Apprentice Academy siyamba isikhathi liyabashonela iWestland Sporting Football Academy yihamba 3 points hadisibona bazanzana ngayo le corner kick ngamakhanda phakathi eboxeni sebenza umdlalo wayo Sporting sebenza umdlalo wayo apprentice sasayona apprentice nice touches from Yona apprentice what a skill from Yona apprentice happy hour from Yona apprentice happy hour from Guyona apprentice what a pass from Guyona apprentice lamshiya laphumela ngaphandle kuzoba yona goal kick hiyayo Westland Sporting Football Academy niyabona Augusto Palacios Apprentice Academy bayasithemba labadlali nibonile basibonisa ubuhle bebhola lezi esidume ngazo lana eSouth Africa ngoba yilapho ibhola edlalwa khona lana eningizimu Africa Apprentice thumela uyena uNozindi Apprentice shintsha kahle Apprentice nayo Apprentice happy hour bayasithemba labadlali bayo i-Apprentice ngiyababona iyalifuna iSporting Apprentice hadisibona wenzani Apprentice wabuza eceleni kwebhale okuzoba yona goal kick yayo iSporting helandele emuva ngamagoli amane heqandeni for Apprentice nil Sporting shona manje huyona goal kick yayo Westland Sporting Football Academy sebenza umdlalo wayo Augusto Palacios Apprentice happy hour
Apprentice. What a skill from Guyana. Apprentice. Apprentice. Happy hour. Apprentice. Apprentice. Bathela abadlali bayo i-apprentice bayasithemba mabaphethe ibhola ba-entertaine abalandeli bayalazi ibhola okuyinto enhle esibonayo lana eJohannesburg kuyona Academy League under 15 ngoba bancane labadlali enibabonayo. Apprentice. Apprentice. Happy hour. Shinja kahle ibhola. Apprentice. Buza phakathi. 5 Augusto Palacios Academy Nele Wesrand Sporting Football Academy. Bathela abadlali bayo i-Augusto Palacios Apprentice Academy bayasithemba labadlali bayalisusa bathi masampayeni isikhathi sambini isikhathi kodwa bakwazi ukulisusa ngoba abadlali bayo i-Augusto Palacios Apprentice kade basangapha bangakawundluli umuqa kade bakuyona ihalf yabo iSporting Hadisbona uzenzani umdlalo wa Sporting sebenza umdlalo wayo Apprentice. Happy hour Apprentice. What a skill. Step over. Bathela abadlali bayo i-Apprentice. Bayasithemba labadlali bayo i-Apprentice. Happy hour. Apprentice. Happy hour. Bayasithemba labadlali. Bathi abadlali bayo Augusto Palacios Apprentice. They are entertaining the crowd. Abadlali bayo Augusto Palacios Apprentice Academy. Mabaphethe ibhola bayasithemba labadlali. Bayayazi into abayenzayo. Samile naso isikhathi. Thanda ukubashonela iSporting. 5 Augusto Palacios Apprentice Academy. Nele Wesrand Sporting Football Academy. Hadisbona Shabanguyona goal kick. Yayo Wesrand Sporting Football Academy. Sambile isikhathi. Thumela phambili. Sporting. Apprentice. Nice touches. Beautiful passes from Guyana. Apprentice. They've got confidence when they are having ibhola labafana. Niyababona. Apprentice. Asithemba mabaliphethe. Apprentice. Shika kahle umdlalo wayo Apprentice. What a pass. Offside yayo Sporting. Hadisbona bazenzani? Ngalo offside thumela phambili. Akunamuntu phambili bridge kumdlalo wayo Apprentice. Nozende. Nayo Nozende ukhipha sakhe iskill Nozende. Happy hour. Into engiyibonayo lana eJohannesburg kuyona Academy League waphela umdlalo
lapho khona Augusto Palacios Apprentice Academy phumelela ngamagoli 5 eqandeni. Yini into engibonayo kubo labadlali bayabambana ngezandla bayaxawulana makuphela umdlalo. Okuyinto enhle kakhulu ukhombisa ukuthi ngempela bayawazi umdlalo webhola. Okuyinto enhle kakhulu lapho khona Apprentice iphumelele ngamagoli 5 eqandeni. Sizokhuluma nomdlali nayo icoach or umdlali okhona wayo iApprentice ngoba sifuna ukwazi ukuthi bona bawubone unjani umdlalo wabo. Sizokhuluma naye unozinti wayo iAugusto Palacios Apprentice Academy. Nimbonile unozinti uyasithemba muhle kakhulu lo mfana. Umdlalo wenu engubonile omuhle kakhulu. Ungasitshela njengoba unozinti wayo Augusto Palacios Apprentice Academy niyena silungiselela kanjani for wona lo mdlalo? Lo mdlalo asenzanga okuningi nje ucoach Uvelas ngoba in the past 2 games isithrowile and asikoranga siconsideranga, so ucoach Uvele nje was practices at Thursday gyming ukuthi how kumele siatheke kanjani in transition must defend. Nawe mangithi ngithanda ukukubuka useve amagoli amahle kakhulu noma bangazange bakubuza kakhulu kodwa uconfident mawuphethe ibhola. Yini into ekwenza ube so confident mawuphethe ibhola? Lento icala ku coach wami ucoach Veli goalkeeper coach umuntu ongitshela ukuthi akumelanga ngisabe ngibe confidence of the on the sonke isikhathi mina ngibe confidence mangiliphethe ibhola. Manje wena mawukhula ufuna ukuzibona ugijimela lephi iqembu or ufuna ukuhamba nayo iAugusto Palacios Apprentice all the way? Cha, wonke umuntu unalo iphupho lakhe lokudlala elinye team. Nje nami nginalo nje team yaphesheya noma nje kwama team amakhulu la eSouth Africa right. Ngiyabonga ungabatshela emakhaya ukuthi ubani igama lakho ukuze bakwazi ukukubuka ngoba ngiyathemba ukuthi sizokubona kwelinye lamalanga ugijimela amaqembu amakhulu kuyona Betway even nakhona pheshe. Mina igama lami ngoma Amkhela Ngimayila ngihlala eBlock 8553 Snake Park. Ngiyabonga. Bonga mina. Nizona ngempela masikhuluma naye umfana omncane unozinti wayo Augusto Palacios Apprentice Academy abaphumelele namhlanje 5-0 bashaya yona Western Sporting Football Academy. See ya when you see us on Champion Circuit.